siyacela ukuthi usibeke ukuthi iyini i-dementia umuntu nje ongayazi uhlangana naye emgaqweni ungamchazela ukuthi iyini. Ngiyabonga umbuzo Ntokozo. I-dementia firstly isifo somqondo. Okay. Ngamanye amazwi kuyisifo esaffect umqondo ngokuthi kube khona i-damage ekhona in the brain, ubuchopho. Kuba ke isifo ke esibehave ngokuthi umuntu mayesenaso sibe khona asiriveseki aselapheki. Kuba isifo esiba chronic. So umuntu uphila naso lesifo azashiya emhlabeni. So i-dementia alikho igama lezulu elikwazi ukulisho ukuthi i-dementia kodwa sikwazi ukuyichaza ngokuthi umuntu what is the predominant clinical picture. Okay. That is why sometimes bizwa ngokuthi isifo sokukhohlwa. Oh yes. Yeah, so kuba i-feature noma i-clinical feature noma kuba impawu kuba izona eziba mandla kakhulu and it becomes the main thing. And everything else noma ezinye impawu ziba khona ezi-associated ziba khona but azibi strong as ukukhohlwa. And i-dementia ke ibangwa izinto ezihlukahlukene. Okay. Kukhona i-dementia egcwele kakhulu eyaziwa ngokuthiwa i-Alzheimer's dementia. Okay. Kukhona i-dementia ekuthiwa i-vascular dementia ebangwa izinto izifo njenge-stroke for example. Okay. Kube khona ke ne-dementia ebangwa uphuzo. Uphuza kakhulu, heavy drinking for isikhathi eside iminyaka. Okay. So abocwaningo bayasho ukuthi kuthatha iminyaka about 20 years for umuntu osemathubeni ukubona i-dementia ophuza ngaleyo ndlela ukuthi abe nesifo se-dementia for example.